Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Usola umbuso ngokumcindezela ummeli wabamangalelwe ecaleni lika Senzo Meyiwa advocate ushaqwe ngamaphoyisa namhlanje senkantolo. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi elanibula khona le video. Mangoqala usijonele likhasi wamwelekela igama lami ngosibonga konke wakandwande Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Abantu basale bemangele kumoshwa ummeli wabamangalelwe ecaleni lika Senzo Meyiwa namhlanje. Kanti ke sekuvele insolo zokuthi lo mmeli uboshelwe icala letikiti lokushayela ngazange alikhokha ngoJanuwari. U-advocate Usole ubheke icele ngokungamfuni ukuba hamela abasolwa kuleli cala. Uthe ningaze ningibophele icala le traffic fine njengewarranty of arrest ya ngoJanuwari. Benihleleleni sonke lesikhathi ningangibopha. Ubheke icele lo owenza lokho nguye othumele laba kuleli cala vele akangifuni kuchaza yena u-advocate sekuvele nezindaba zokuthi u-advocate ubuye habe isihlobo khona kaMeyiwa. Ezinye izindaba ezivelile esithusa abaningi ukuthi ummeli lo advocate uke waba yiphoyisa phambilini futhi ubuye abe yilungu lomndeni wakwaMeyiwa. Kungakho esola ngokuthi ibalisana naye ngoba bengamfuni kuleli cala. Bafethu ngizofisa mina ukuze ukuphawula kwenu khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba. Mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.